ngiyibona ebaluleke kakhulu le abahleli umcimbi. Yeah. Bathi le mcimbi kuyisifiso sami esikhulu ukuthi bake bangiqashe kule mcimbi ekhona edumile eyaziwayo ngibe ingxenye yayo. Ngoba inento engiqaphelayo la ngifika khona bajabula abantu angaze ngalenza ubala. Nesiqiniseko sokuthi umuntu ngangifaka mhlambe enginike lo petrol noma ethi ngizoyiveza kodwa ngisiqiniseko sokuthi kokuzayo ngeke sasho ukuthi ngizoveza uzongiqasha ngoba ngizofika ngithatha umcimbi ngibeke ezingeni elinabe ngalindele. Ngozwile ngikalakahle. Kubalandeli bakaMaskandi ngingacela nje ukuthi abasupport ngokuqinisa bathi umculo wethu kuyiyo basinikeze ithuba lokuyiveza kubo. Bengezi ngokubona bazobaba noqala intini. Kufanele basinikeze nje ithuba azivela nathi basilalele bese ke bayaphawula sebezizwile. Ngasithatha ngabe beduwe amavukane intini yonke into iqala kwa first year before nesikole uqala first year bese khuphuka njalo uzofika high school. Ngeke ngiqhamuke ngumculo odumile onemali onemonto oqashwayo onabalandeli.